Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzi bando kubingelela ondlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Usigcinile salibona usuku lwanamhlanje. Siyabonga. Ngiyakholwa nawe uhlanganyela kanye nami ekubongeni simnikeza udumo. Sizoqhubeka ke enkonzweni yangoLwesibili. Uzokhumbula ukuthi eyizolo ivele yawo okunye nje. Nami engakwazi kodwa ungigibela uyazi. Kodwa ke singikholwa ukuthi uzosivumela namhlanje siqhubeke lapho sigcine khona ngoLwesibili. Nokho ke singakaqhubeki ngiyacela ukuthi siguqe sikhuleke sinxuse uNkulunkulu wethu abe kanye nathi. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Ngiyacela ube kanye nathi ngawo lo mzuzu, khulumisane nempilo zethu. Sizinikela kuwena Nkosi, uNkulunkulu kaAbrahama, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaIsrayeli. Ngoba kuwena odalile izulu walendlala, odala umhlaba uphanyekezeni. Siyafisa ukwakha entabeni yakhe engcwele, siyafisa ukuhlala kuyona. Ushilo-ke kwiHubo 15 ukuthi abanjani abazokwazi ukuhlala kuyona. NakwiHubo 24 ukuthi abanjani abazokwazi ukuhlala nawe. Ngiyacela-ke uNkulunkulu wethu nomusa, bonakalisa amandla akho, khazimulisa igama lakho. Sisize Nkosi silalele lokhu umoya akukhulumayo phakathi kwethu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, isihlalo njalo lesi sinalo umsindo. Ngiyazi senzena ujwayela awumuhle wona, kodwa ayikho into engizoyenza. Isihlalo esinamasondo elinye mhlambe yalivuma ukunyakaza nokuhamba, angazi kwenzakalani. Kodwa ke ngoba kufanele ngiguqe uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, abantu siyabacela, abantu nisinikeze bona, ngoba ibhakede lethu liyavuza. Bayaphuma kuyashisa entabeni. Hayi, bayaphuma bona, bayaphuma. Ngeke ngikukhohlise, bayaphuma. Kodwa sengithembe nina. Yabona uma ungakazi umlethe umuntu entabeni, hayi uxolo ekhaya lezwi, ake uthi ukuzinuka amakhwapha kancane. Ake uthi ukuzinuka amakhwapha ukuthi hawu, abantu bangeniswa ngapha nangapha, mina ngaze ngilethe umuntu. Hawu, nesihlobo sakho nje, laba abantu abagcwele kwidayari yakho noma kuma-contacts akho efonini, akhona oyedwa nje oqualifya wena ukuthi umlethe. Hawu, kahleni bazalwane, umqhele wakho nje ezulwini, umqhele wakho ezulwini, mfake ahlale, umkhulekele ukuthi uNkulunkulu amsize. Kodwa-ke asidluleke lapho. Ngiyabonga kakhulu bonke abanginikeza abantu. Ngiyabonga. uNkulunkulu anibusise, anibiyele nemindeni yenu. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyacela-ke sifunde izwi lenkosi ngokaJohane chapter 17 verse 20 no verse 21. Angiceleli laba bodwa, kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo, kuba bonke babe munye, njengalokhu wena baba kimi nami ngikuwe, kuba nabo babe kuthina, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Uthunyiwe uJesu. Nkosi yethu uJesu yathunywa ubaba wayo. Yadela ubumnandi ezulwini. Yadela ingcebo ayibekelweyo, wehla ngoba ezolanda mina soni, ezolanda wena soni. Okwathi siseyizona uKristu wasifela. Isikhathi sokuthi sizingcweliseke manje ukuze sihlale kuye. Uma umuntu ekuKristu Jesu uyisidalwa esisha.
ayasiyezwini lenkosi kungaphindi kwenzeke okwenzeka izolo. Kodwa phela futhi uma umoya ongcwele efuna ukukwenza ngikwazi ukumvimba, kodwa ngiyezwa ukuthi sekufuna ukwenzeka, hayi sekufuna ukwenzeka. Asibheke izwi lenkosi, incwadi yesibili kaPetro kuchapter 1. Ngizoqala ukufunda kuverse 3 khona sokukhumbula ukuthi sikhuluma ngani, kodwa bese kufanele siqhubeke noverse 6. Isihloko sakhona sithi amakholwa mawakhuthalele umsebenzi wokukholwa. Silethe igama lokukhuthala kule passage yevesi. Amakholwa mawakhuthalele umsebenzi wokukholwa. Khuthalela umsebenzi obizwa ngawo. Uyikholwa wena ngithi? Khuthalela umsebenzi wekholwa. Khuthalela umsebenzi wekholwa. Asifundeke verse 3. Njengokuba amandla akhe ubuNkulunkulu esinikile konke okuqondene nokuphila nokumesaba uNkulunkulu ngokumazi yena owasibiza ngenkazimulo nobuhle bakhe. Sibizwe ngenkazimulo, sibizwe ngobuhle bakhe. Esiphiwe ngakho izithembiso eziyigugu nezikhulukazi, ukuze ngazo nibe ngabahlanganyeli nesimo sobuNkulunkulu, nibalekele ukubhubha okusezweni ngezinkanuko. Yazi sibizela isimanga ukuba sihlanganyele isimo sobuNkulunkulu. Sihlanganye yikho phela uNkulunkulu lapha kuGenesis 1 emayedala umuntu uthi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze babuse. Abakwazi ukubusa laba bantu mabengamfuzile yena. So ke lana thina siphiwe ngakho izethembiso eziyigugu nezikhulukazi, ukuze ngazo sibe ngabahlanganyeli nesimo sobuNkulunkulu. Isimo sobuNkulunkulu ilesi asisho athi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze. Ufuze bani wena ngalamanga wakhulumayo? Ufuze bani wena? Ufuze ehlu uSathane. Sho njalo John chapter 8 uqale ku44 ufunde. Ufuze bani ngempela? Ingane ikhule siyonile ijabula ithi fuza umalume wayo ngobusoka, kanti ingane ibheka esihogweni ithi fuza usibanibani ngolaka. Angibhedelwa mina, ngifuza usibanibani mina. Sengathi kuyi-honor ukufuza usibanibani ngesono. Ukungcola lokho, uzosha esihogweni. Ngeke mina ngikukhohlisa. Ake sifuzeni uNkulunkulu, sihlanganyele isimo sobuNkulunkulu kumoya ongcwele. Ngoba umoya ongcwele uthi mayesephila kuwe akunika isimo sobuNkulunkulu. Ngikhumbula omunye umfundisi uMkhize wakwamhlaba yalingana, ngake ngaba nethuba naye. Uthi wayethi mayikhuleka likhuluma idimoni lithi unamehla avutha amalanga wena njengoNkulunkulu, liphume libaleke lishe ngoba likwazi ukumbheka. Makukhona ukufundile kulobe ubufakazi bukamama umthimkhulu waseMandawa eShowe. Makukhona ukufundile uthi wathi ekhuleka kufika lelizwe elimemezana lithi awukhuleki ngani, ebhekwa idimoni ephatha ubuthongo ekhathala. Uthi wathi mayithi uyathandaza kwathiwa vula amehlo, ngoba ikhona lento esemehlweni ethu. Mase sikhuluma namadimoni asiwavala amehlo, avule. uNkulunkulu aveze umlilo emehlweni akho ngoba kuphila yena kuwe. Angithi yena unguNkulunkulu ongumlilo oqothulayo. Amehlo akhe afana nomlilo. So manje asicimezi masikhuluma nedimoni. Siwavula ngqo amehlo silibheke emehlweni. Sibe sibuka lo muntu la likhona kuye. Liyasha idimoni. Libona amalanga bomlilo. Oh hayi. Siyambonga uNkulunkulu sithanda akafuni sidonguze bomnyameni. Uyasinika izikhali esisebenza ngazo. Ngalokho ke verse 4 esiphiwe ngakho izithembiso eziyigugu nezikhulukazi ukuze ngazo nibe ngabahlanganyeli nesimo sobuNkulunkulu nibalekele ukubhubha okusezweni ngenkanuko. Verse 5 ngalokho nengezela inkuthalo yonke
nelekela ubuhle ekukholweni nasebuhleni ukwazi. Sinanga kuvesi 6 uthi-ke nasekwazini selekela ukuzithiba, ngoba akakwazi ukuzithiba umuntu ongazi. Kubiza ukuthi uwazi ukuze ukwazi ukuzithiba, uwazi ukuthi lokhu kufanele ngikwenze, lokhu mangizithibe mangakwenzi. Bese lithi nasekuzithibeni ukukhuthazela. Umuntu kufanele akhuthazele, kodwa akakwazi ukukhuthazela uma engakwazi ukuzithiba, ngoba uzokhuthazela nasezintweni ezirong. Thola umuntu ubhizi kakhulu ayikancane uphuzana notshwala. Umuntu ubhizi kakhulu ayikancane uyajola efonini yakhe, ubhizi no-WhatsApp, ubhizi no-YouTube, ubhizi nezithombe ezinqunu. Ubhizi lo muntu ukhuthele, kodwa ukukhuthala kwakhe akunakho ukuzithiba, ngoba akakwazi ukubona okuhle nokubi. Akasakwazi ngisho ukulala engazibonile izithombe zabanqunu. Abehla ubuthongo kufanele azibuke eqala, athi mayesezibukile bese yalimala futhi. Idimoni lelo liyale ngegama lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha, ulikhiphe, litshele ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, ukhululwe emandleni obumnyama. Hayi ngoba uzokhululwa mntakababa, uzokhululwa kumasophi aya-addiktana, ungakwazi ukwenza izinto banjwe isophi. Uzokhululeka. Bayakhululeka nje abanye. Ngibabala abafikayo sebelungisa indaba yabo noNkulunkulu, eselungisa indaba yakhe noNkulunkulu. Ngiyaxolisa kakhulu ngalowo msindo, ngiyaxolisa. Kwenzeke iphutha elikhulu. Ngakho-ke ekukhulu esikhuluma ngakho ukuthi ekuzithibeni yenezela ukukhuthala. Ungabe umuntu ozithibayo bese uba yivila. Khuthala ngoba usuyazi izinto kufanele uzithibe kuzona. Zithibe mntakababa. Nasekwazini welekela ukuzithiba. Ekuzithibeni ukukhuthazela. Nasekukhuthazeleni ukumesaba uNkulunkulu. Mesabe uNkulunkulu. Mesaba uNkulunkulu. Ungathi ukhuthazele usungamsaba uNkulunkulu, ngoba uzokwenza izinto ongafanele uzenze, ngoba umsaba uNkulunkulu. Lingisa labantu abahlebayo. Umuntu ohlebayo akamsaba uNkulunkulu. Umuntu oqamba amanga akamsaba uNkulunkulu. Uzivikelana nesithunzi sakhe ngendlela ebhedayo. Uzothwani mase ngikhuluma iqiniso, ngcono ngiqamba amanga uze ngiphunyuke kulento. But ngoba uzophunyuka ngosuku lokugcina, awuzophunyuka phambi kaNkulunkulu, ukukusiza ngani? Akufanele bazalwane singamsaba uNkulunkulu. Mesabe uNkulunkulu. Usinyanye isono. Mesabe uNkulunkulu, usinyanye isono. Ungasesabi isono. Ake silungise lento. Khona abantu abathi besaba isono. Uyazi ukuthi okusabayo kuyakwehlula. Ungabothi usaba isono. Sona sesisaba isono. Siyasenyanya. Ngoba phela umuntu usaba isono usho ukuthi usaba uSathane. Asimsaba uSathane, sisaba uNkulunkulu. Mesabe uNkulunkulu, hayi isono. Thuke uvesi 6. Nasekwazini selekela ukuzithiba. Nasekuzithibeni selekela ukukhuthala. Khumbula sisuka kuvesi 10 othi, ngakho-ke bazalwane, khuthalelani kakhulu ukwenza kuqiniseke ukubizwa nokukhethwa kwenu. Kwenzeni kuqiniseke ukubizwa nokukhethwa kwenu, ngokuba uma nenza lokho anisoze nakhubeka. Ngakho-ke uvesi 6 uthi-ke nasekukhuthazeleni selekela ukumesaba uNkulunkulu. Masimesabe yena uNkulunkulu. Mawesaba uNkulunkulu uzomnqoba uSathane. Kodwa uma ungamsaba uNkulunkulu uzonqotshwa uSathane wena. Uzokunqoba nje uSathane abhuqabhuqe nje, adlale ngawe nje. Asebenzise lo mzimba wakho nezitho zakho zomzimba wenza ukungcola. Uzube emnyama unembeza, ungabusabana nembeza. Okumhlophe uthi kumnyama, okumnyama uthi kumhlophe, phambanisa izinto. Ngoba umesaba uNkulunkulu. Omesabayo uNkulunkulu wenza intando yakhe.
omesabayo uNkulunkulu wenza izwi lakhe, omesabayo uNkulunkulu uyazi ukuthi unamandla okuphonsa esihogweni. Matthew chapter 10 verse 28 athi uJesu mesabeni loyo othi esebulela benamandla. Kwabantu abaningi bayabulala emva kwalokho abenzi lutho, kunalokho abulale abaleke esaba ukuboshwa. Kodwa ukhona lo othi mayesekubulele aphinde abe namandla okuphonsa esihogweni. Nangu umuntu ofanele simesabe. Balekelana ulaka likaNkulunkulu, balekela ulaka lukaNkulunkulu, ngoba luza ngezinto eziningi. Ngakhumbula izwi labaseKolose lasitshelwa khona ukuthi ulaka likaNkulunkulu luza nani. Lapha kwabaseKolose chapter 3 siqala verse 5. Ngakho-ke bulalana amalungu enu asemhlabeni, ubufebe, nokungcola, nokuhuheka, nokukhanuka, nesangabe okungukukhonza izithombe, okuza ngakho ulaka likaNkulunkulu. Ulaka likaNkulunkulu uma ufuna ukulibona, hambe uyofeba, hambe uyophinga, hambe uyohlobonga, uzolibona ulaka likaNkulunkulu. Mhlawumbe ungaliboni manje, kodwa ngale kwethuna mhlawumbe ube nomusa ulibone manje bese uyaphenduka. Ukungcola wenza ukungcola, uzokhuluma ukungcola emlonyeni wakho, indebe zakho zingcolile, uzolibona ulaka likaNkulunkulu. Nokuhuheka, uhuheke nje, uhuheke ufune noma yini, yonke into yakudonsa uyahuheka nje wena. Nokukhanuka, uyakhanuka nje, awusaboni nengane kuwe, awusaboni nomuntu omdala kuwe, uyakhanuka nje wena, as long as kuyi-opposite sex nawe. Wesi-ke usukhanuka ofana nawe, wesi kudlule lapho uzikhanuke wena, uzithokozise wena. Ngiyakudabukela mntakababa, kodwa woza kuJesu uzokhululwa kulo moya. Nesangabe, isangabe-ke ukukhonza izithombe, ukukhonza amadlozi, ukukhonza okunye nanoma yini ngaphandle kokukhonza uNkulunkulu ngoJesu Kristu inkosi yethu. Kuyisangabe lokho. Abanye bakhonza imali, khonza izinto eziningi ezihlukeneyo. Abanye bakhonza umsebenzi wabo, umndeni awusanakelekekile, vuka ekuseni emsebenzini abuye ebusuku. Ungaze ufunge ucabanga ukuthi uziphethe kabi, unesimilo esimbi. Cha, uthanda umsebenzi nje, uhlula umndeni wakhe. Ngokomsebenzi akufanele asebenze ngama-weekend, kodwa ngomgqibelo uye lo ubheke emsebenzini. Ngesonto uye lo ubheke emsebenzini, uthanda umsebenzi kakhulu kunoNkulunkulu. Yazi uNkulunkulu uzokwephuca lo msebenzi. Yazi ukuthi uNkulunkulu angakushaya uhambe ube isishosha, ubusungayi kosebenza. Uma unenhlanhla ukhokhelwe imali zakho, uma uneshwa zivale nazo zingaphumi, ngoba umazi ukuthi uyini, awumesabi wena uNkulunkulu. Lezi zinto kuzulaka lukaNkulunkulu ngazo. Athi verse 7, ekade nihamba kukho nani lapho nisahlezi kukho, kepha kalokhu nani manilahle konke lokho. Lahlulaka, ukuthukuthela, nobubi, nokuhlambalaza, nokukhuluma amahlazo aphuma emlonyeni wenu. Verse 9, ngaqambelana manga lokhu nikhumula umuntu omdala kanye nezenzo zakhe. Verse 10, nembatho omusha owenziwe musha abe nokwazi ngokomfanekiso waloyo wamdalayo. Yembatho omusha mntakababa, yembatho omusha. Athi verse 11, lapho kungekho mGreki namJuda, ukusoka nokungasuki, wezizwe noma umskithi, isiqila noma ukhululekileyo, kepha uKristu uyikho konke kubo bonke. Ngakho-ke bazalwane, verse 6 wethu 2 Peter chapter 1, nasekwazini yelekela ukuzithiba, nasekuzithibeni yelekela ukukhuthazela, ekukhuthazeleni yelekela ukumesaba uNkulunkulu. Sizogcina la, yelekela ukumesaba uNkulunkulu. uNkulunkulu mayevuma esigcinile soqala kuverse 7, ngomso ngokwentando yakhe umethandile. Ngiyacela sigoqe sikhuleke simbonge uNkulunkulu wethu Jesu Kristu inkosi. Baba, egameni likaJesu siyabonga ngenkonzo, siyabonga ngakho konke. Busisa lona loyo lalela, ngaba ku-YouTube, ngaba ku-WhatsApp, noma ikuphike
Ngiyacela Nkosi umbusise uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Ubabunze abantu uyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi. Amen.